Zolo lokhu wena bengizo Ngibingelele ninamukele bafowethu babukeli lapha emakhaya awusuka madoda namhlanje ke nje ningamangani bangihamba ngenyawo kanjena yimi ishisamlefo la ekhaya yimi ingqwele la ekhaya namhlanje ke bafowethu ngiphathele nazi ikabi lapha ngihamba nazo phethe inkunzi lapha madoda isivele yaxana ifika umthakathi weindaba ngazi ukuthi kwenzakalani kodwa kodwa ngiyakuthembisa ukuthi hayi akhonto lezi kucindezelayo ngale ndaba ezinhle wemhlalo awuhlala ngoba Ushwaje? How first ngabe yaqala ngathi zakwethu ngiyaqala ke lokuzobe ngiyibambezela lento mangase ngingazinikeze lezi izithuba ngiphethe umjikelo lapha madoda kodwa akahambi yedwa bafowethu nje solo nje siqhubeka nohlelo kabe yami akufikelele nje abantu cha ngibuyelele bafowethu kinonke lapha la ikhona ukubuyela khona umjikelo lo ngwaqala isibongo uyaleba bana ngetinini kula nje last day kwakhona nje Awukho khatsha sakho khona ngingoma lesishaya nibuka kwesikampani no mfowethu ngicela nje ngoba naku isibhamu siphethe mfowethu ngicela lokujula abantu bakho ukujula nongamtho uphethe isibhamu esifana nanje lothi ngibabula le Sometimes when they call you going la ngizodlala ingoma album esengangakhipa ngaphambili. Okay. Vandalism so se album. Vandalism. Suka mntoda. Bayazi abanye abaningi laba abangilandelayo abancane abeze emva kwabo bayazi yadla abantu kakhulu online emoyeni ngengoma. Iyo yaqila kakhulu online. Yaqila kakhulu. Awubashabe kaphela. Ngiyakuzwa uhlele kahle kakhulu la kudalada uhlele kahle kakhulu entanjeni kanti nephimbo lakho lihle kabe yami kodwa ke ake sithi ihephu kancane angikholwa ukuthi umlaleli uzwe kahle ngifuna ukuthi sigxile ubani uMjikelo umfoka bani ngiyakuthola ukuthi wasentinini kodwa nje ke uzichaze ngathi awulutho cha bafowethu lo uMjikelo lo ngwakaXaba isibongo Xaba umfowami wami esatshwa mina baba lo ozalami ngibuya le entini ebabana indawo yasentinini esigodini sesikompani la sikhule khona ukuze kufike manje njengoba sesingake safundiswa nengoma yona lesishaya uMjikelo uyatholakala bafowethu endaweni eningi na ku Facebook abantu abafuna ukusilandela khona uMjikelo page siyacela
kahle uyabuka abantu abasebenzisana kanje uyabona kuyenzeka kufika uyabona nje uqanda sanda kuwa iqembu elikhulu la eselineminyaka engeke ngisho kodwa nje ebekubukela kulona ukuthi ayisezidonsile le nkabzi indawonye kodwa amanye badingana abantu ngifuna ukuthi kini nifithi kangakanani ukuthi umuntu ongafika kuwathi uMjikelo yini ihlanganisa nomkhumbi ngoba wena ukwazi ukushaya isikhingi unephi imbelihle yini uhlulwa yini ukuzimela ngoba ndoda u-right omunye afike athi ndoda u-right khona ongakwenza ufunani mfana ngoba nje wena simele wena ufuna ukuthi ngani ni strong for inkulumo enjalo ngoba sikhona sabalandeli bomculo sine power yokunixova futhi wemfuthi khona lento okuhlangana kwemoya kuhlangane kwenu ukusebenzisana ukuthi omqondo thola ukuthi lapha uMjikelo weza ukuthi mangakafiki mina ngisho uMjikelo engoma iyashoda la so engapheleni mangakamboni ngale vela ngale emshinini ngaba mina engizongakholwa kahle ngikwenza kuyikho ukuhlangana futhi le nto into ayihlanganiswa ngomuntu futhi akekho umuntu opromote na athasiphelele nje emoyeni hlangane kanjalo bafethu ungehlukana nozelihlukaniswa abafazi ngoba ke lapho kamdawulanga abafana ngeke ngidawuleke lapho hayi lapho kodwa ke nakhona ngeke banihlukanise emculweni ngoba ngikubona abaculi kunjalo so ke ngifuna ukuchecka lapho kuyingoma ngizama ukuthola ukuthi la emsebenzini okhona mhlambe ogcine ngawo kuhamba kanjani nokuthi mhlambe insizwe iyapheka niyapheka ukhona mhlambe singakulindela isikhathini esingakanani esisala esikhathini ake ngiphendula endaweni nokupheka imisebenzi ikhona esinayo isimningi kakhulu njengamanje ukupheka siyapheka ingoma ikhona ziyashisa futhi bhe abantu bazoyithola noma ngazi ukudala ukuthi kuzobe kunini khona lapho njengamanje sisalela ukuthi siphushe lo msebenzi khona ukuze nabantu basazi namhla sesikhipha lo msebenzi kufanele siwukhiphe sazi ukuthi sesibalance ekuthenini sesingawukhipha ebantwini abaningi bese kuba nenzuzo ngaphezulu lokho esikwenza ngoba nokwenza umusic kuyinto edinga imali eningi kakhulu imisebenzi esinayo thina mningi kakhulu la cishe abantu abangayazi ukuthi afanele ngabazi bayayazi ukuthinta komdala mhlawumbe emdala ule ku-2015 2016 umsebenzi awuthinta abantu mhlawumbe wafinyele ebantwini engoma ithintayo nje lena indala 2016 ikhona into ethi mawukhulu emculweni yabo njengoba uthinta i-vandalism yabo 2016 asithi ke mhlambe ayivelanga kahle kubantu noma ngabe yayifithi kangakanani ingoma kodwa khona ukubuka ukuthi yazi la ngangishaya ingoma eyayinzima kodwa ayivelanga kubantu mina ngiyayithanda ngoba ingoma umuntu kusuke kweyakhe ungayibuyisi ingoma enjalo mase soyithola i-platform ukubona ukuthi yabona ke manje ngiyashisa abantu sebeyangazi okunokuthi ule uba refer mhlawumbe nezitudio awusebenza kuzona ngalezo sikhathi zazi zimthala uyibuyisa ngekuba kweyakho uyishaye nje ke manje bangiso usebenzisa ukuthi amadress engawo so millions umdala kule ngoba mawuqala eginqini ngalo umncane khulu uyafunda lesikole lesi kusazokwenza okungcono lela kuzokungcono ngale yakuzokungcono ukuze uyi-aid lapho ngendlela ayiphuze lihle kakhulu ngiyakukhuthaza akufanele ule uhleli ulinde ukuthi hayi ngisafuna ukuxoxa ezintsha ube unazo kodwa wazi ukuthi ayizali imali ayihambi ngasebenza futhi noma umshali bayithande bayifuna abantu ngempela bayifuna ngempela yabathinta laba omunye umuntu akazi ingoma khona cabanga ukuthi ingoma safanele iphuma ingoma sezikho imane ke kabzana la emsebenzini kuyasetshenziswana manje kuyafukulwana kuyafitharana umuntu uthola istebhiso ngomunye noma mhlawumbe esuke engezele sona ngoba ungathathethi istebhiso ngoba izolahleka bheka ukuthi kungasebenzeka nalo muntu umuphi or ibapha abaculi eningephupho lokuthi yabona mangase ngisebenze nobani indlela acula ngayo mhlawumbe sikiyeke ukuthi ngobe phezulu kodwa mhlawumbe mawubuka ukuthi into esingayikhiphela abantu ngoba into efunwa abantu ingoma sikiyeke ukuthi usukucule nobani ba mhlawumbe abaculi enibona ukuthi ayi mangasebenzeka nabo no uyaphuma ibhola Umjikelo lo mbuzo wakho uthanda ukubanzima kodwa uye futhi baningi abantu esingakhona isebenza mina nje engakhona isebenza nabo baningi kakhulu abaculayo futhi kodwa vele ngesebenza nabo bonke abantu abakhona mhlawumbe banengqinamba lokufana masebenza kodwa baningi cishe nokubabala nje kusengaba inkinga ya bebaningi benjalo kodwa ukhona uba seqhuleni
ikhono bese kukhuleni waziyo ukuthi kodwa ke ubani hayi liyankabi leya ya khona inkinga abantu bayahlupha la ngaphandle abalandeli bayahlupha abalandeli behluphe njalo ngoba izinto niyithatha ngendlela yenzondo nangamaside politics kanti thina sikho la kodwa vele ngoba kanje cha mina ngakolami side baningi abantu abacula nokugenga indala nethu mhlawumbe kugenga lesinda oba ubaba oba kushilo wala abantu engibona bakufanele nje ngasebenza umrozo mfafako bese bayenga ngenyenge lena encane enye efikayo encane noma ngenkhona uyibala kodwa nje awangumrozo noma bakushilo yibona phela abantu bezigazini no bafowethu into engiyifundayo kule ndlela yami yokungiphendula inhlonipho nokubalekela isimo sepolitiki ngoba iningi ipolitiki ekhaya yabona njengoba nishona ngivela nje impendulo ninayo kodwa ngikhetha ukuphendula kanje kulungileke kodwa ngiyayithatha le mpendulo enishiyo yibe impela abantu engifisa ukusebenza nabo oshilo nomroza kulungile bafowethu sekwasetshenzwa-ke manje ngey'nkundla zokuxhumana ikakhulukazi for ukudayisa komsebenzi ngoba umsebenzi awusahambi kakhulu ngamasidini kodwa-ke ngiyafisa ukwazi ukuthi umuntu ofisa ukuthola umsebenzi wenu ukuwenza kanjani utholakala kanjani nje uhamba kanjani ama-CD oma-online iyiphi indawo la enazi khona ukuthi ngigxishe kakhulu njengamanje bekusengama-CD kodwa online siyafisa ngayo yonke indlela ekutheni-ke siwufake umsebenzi even nawo omdala siyafisa ungena ngoba abantu bayawudinga umuntu esecapital awudinga ekuphi singakhona ukumnikeza ama-CD ahamba ephela khona la futhi sizoni uma sesikwenza nje kule-album esemshini njengamanje then sokhona-ke siwufake wonke ulode wonke umsebenzi kuyo yonke indawo ngizothola la okushuthi nje njengamanje abantu abathembele kuma-CD ngokugcina lokho kodwa njengama suka manje phambili ma-online ya noma singasisho bethembele ngovela sekusebenza ma-online mina njengami nje ukhona umsebenzi okhona kulaphana elokhuzeni ku-YouTube Music naku-Spotify i-latest EP yami ikhona lapho bayethola amadoda amabili umuntu oyifuna azoyithola i-download ngifisa ukuveza-ke lokhu manje ngiyazi abantu abaningi bayathanda ukuthi bathanda abantu abaningi ukuthi bengamkholo umuntu mabe bengamazi bathanda ukukholela kulabantu ababaziyo eqinisweni nje lilonke uyophika ophikayo kodwa lento ye-EP la kuMaskandi umuntu oqala ukuyenza uyedwa uMjikelo lo waqala i-EP yaqala nga 2018 angenza i-EP ngafi ngisho i-COVID ngoba ngangicabanga ngase ngibuka ukuthi sengikhipha ama-CD abamaningana kodwa kuyangikhosta lokho ngigcine angakafinyeleli ebantwini ngenza i-EP ngangishutho ngalabezi ilokhuzana yakho from khona ngabafakazi yimuntu oqala wenza lonto lokuthi i-EP emva lokho kwafela into ukuthi i-COVID balandela nabanye ngemuva ngoba kushuthi into enhle ibayabona ukuthi ngiyayenza futhi bayayithanda into-ke sibe yimbuthi ngoba into uma iqala omunye umuntu ugcine siduma ngabanye ngomuntu engaziyo cindezeleka lo muntu ofisa ufike ngayo ayi cha bafowethu benginganakile bengingazi ukuthi mina sihleli ne-record breaker lana uwena-ke kushuthi umuntu owabreak i-record lama-EP njengoba besemaningi kangaka nje akunjalo njengoba sekhishwa ngitapotapho manje-ke kuwe kuphatha kanjani mina ngiyayingazi umqalo wento kubuhlungu yini mengabe abantu bebukela kuyena noma mhlawumbe kuba isimo sikanjani mhlawumbe uqala into bese bayenze nabanye uyithatha iphatha kanjani lento ukuthi i-EP sekuyinto eyenziwayo nje manje kodwa yaqalwa uwe kuyangijabulisa kakhulu mina lokho manje ngifuna uqhamba manje kuyangichaza into efika kube yimbi ukuthi umuntu enze into ebonele komunye kodwa bese ngabe sakuveza kodwa akusele icala ngoba naso efuna ukuyiphamisa indlela yakhe kodwa into engiyazi ekugcineni iqiniso ligcina livelile mabe kufanele njengoba liqala livela manje nangokuzaso phela liqhubeka mhla ngiqala abaningi ababengixeka bethi yini lento engiyenzayo kanti nami ngangazi khona abanye abazothanda ukuyenza izigcina sidume kanje ngoba sidume simgcina siphoqa ukuthi kwenziwe le kugcina sekuphoqa ukuthi kwenziwe ayi cha mfowethu no ngijabula kakhulu mbukele angikukhumbuze lapha ngihleli nensizwe ezimbili ziyasebenzisana hayi ukuthi bayiqembu nginomjikelo ngapha nginomkhumbi ngapha insizwa lezi eziyimele ngayinye kodwa siphinde zisebenzisane kanti angawusukuhlala kanjalo
ngoba ngizimbezi wena lizi yaza kimi wakukhanya ulivezi ana lirato lisihluku likhawuhlusa urubezi wala lusaburubali eluleke uthando indlela ingoma yakho imnandi ngayo nendlela isiginci osishaya ngayo bengingafisa ushaya ungayeki ngiphazanyiswa into eyodwa abafowethu abashuthayo ngathi sebekhohliwe indlela abafocuse ngayo kuwe lesiginci sakho uyabona indlela isiginci sakho sishaya ngize kuba worried ngithi mina umfowethu akavale angisanathemba ukuthi ucameraman basasebenza hayi mfowethu ngeke umuntu ayenze into emayimnandi hayi bandla liyazi kodwa bayibeza ngathi abazi ukuthi into enzakala yini lapha uMjikelo basibe nje bayazi ukuthi abazi bathule bayafika ngapha uthwele umfana wahamba naye bafowethu angazi noma umphathi wohlelo uvumelekile yini ukuveza ukuthi ngichazekile lenkabi ngimlandeli wayo kusuka namhlanje mangaba kushiwo lokho ngiyalibreaka lelo record umfana ngithi uyashaya phela mfowethu hayi fowamayi hayi bayoze bakukhonkule nalesiginci sakho ngoba lesiginci khona abantu nithi izandla khona abantu mfowethu nithi nishaya kanje umuntu abuke ngazathi kodwa ngathatha kanjani lezandla zikaMjikelo ngini kubani ngoba makhulu amaqhawe kodwa izandla inqamukile izandla makhulu amaqhawe hayi makhulu kodwa izandla zeko ayi so mangabe ushaya kanje enkabi yami ayi angazi ukuthi singenza kanjani ukuthi kuphusheke kufike kulezinga lelo sebenza ngalo umsebenzi wakho muhle kakhulu mfana ngithi angifuni ukukhohlisa ngiyacabanga ukuthi nalenkabi nisondelene nje ingoba yezwa ukuthi khona lento njalo hayi cha omantshinga isikhathi sizokwenzeka vele ke manje isikhathi asisadingi ukuthi uzosilinde sesifike yonke lento isilele ezandleni zethu nabantu laba khona abancane basibuka isikhathi uyasifikisa sona manje before singakafiki ufuna ukuthi usifikise mfowethu asenzeleni umuntu obukilo sekhaya ongabe umhlelo womcimbi engabe elinye iqhawe elifisayo ukuthi engabe ngingasebenza kanjani nalamadoda so kubalekile ukuthi nikwazi ukushiya indlela zokuxhumana nifike nikwazi ukuthi niyoshaya nezinye inkunzi nidiphe ndawonye hayi ngiyathanda lapho Matshiya ngoba isikhathini samanje umculuzi wakho phambili ufuna ukuthi ngaba nomuntu ongemomvo ozobe backup cishe kulabantu abasibona nje manje lapha ukhona ngaba nendlela yokusiza lapha esikhona ngoba nathi asikangakanani sakudinga usizo oluningi kakhulu
asikho ndawo kahle kahle yeah ngicabanga ukuthi la abantu abangakhona basithole khona mina njengomjikelo epage lami ngikhona ku Facebook uMjikelo ipage ngicela ukuthi bethathe inombolo yami ethi 065 67 26 330 065 67 26 330 inamba yami yenza konke leyo ngicabanga ukuthi umuntu ofuna ungibhukha nokwenza nje yonke into nokuxhumana nami ngangithola khona lapho umuntu yenza konke ya WhatsApp xhumana nawe ngayo yonke nje umuntu ofuna ukuxhumana nawe nje kabe umuntu ofuna ukuxhumana nami nje uya WhatsApp uyena ufuna ukukhuluma ngani ya sekuba kuye kodwa ngicabanga ukuthi njengoba silapha nje vele indaba yomculo ibusiness nje leli esikhulu ngoba ukhona umuntu okade angifuna uMjikelo ayithola namba yakhe awunana ngoMjikelo ikhipha lana Jehova kodwa nje akazile uzokhuluma ngomculo uzofika ningi kubonile lapha na TV into uzofashayise khona nankingi uyamukela bashayise khona akekho umuntu engingamemukeli mhlawumbe sekungaba ukuthi indlela eza naye engavumelani nayo kodwa nje mase ezowafika ke ngizomemukela ngendlela eright bese mhlawumbe sekungaba ukuthi into ayisho engihambisani naye uyongixolela ke lo nami ngobe ngenhloso ngobe kuphoqisile ngiyakuzwa kabe yami ake sibuyele ngapha enkuzini umkhumbi wakhoza umkhumbi gcoka makhoza ukhona lapha ku Facebook abantu abaningi bayangazi inombolo yami futhi nginayo inombolo 079 644 7673 ya WhatsApp koneleka uya WhatsApp ngiyabongela ayokuthatha nawe konpela ithupelo zalo awubona unjani phela imoto ninazo noma siyafana nje ninendaba nenkinga ukungasho nintanazo imoto nizogcina nginazo phela wona njengoba ngisho nje mina ukuthi umtshalo ohamba ngenyawo ngenamoto sayithenga thina imoto ngomsayithenga Kafethu sihlushwa yini ukuthi la siyasebenza nje sila kodwa nje bona ayi kumnandi ukuxoxana lesikhathi ngisho nje awusuka fokoza awubona yafana sibanga nawe ibala cha mzawethu bafethu ngoba senishile ilokhunjana senishile indlela zokutholakala kwala ya kodwa nje mfethu ayingeke mfethu ayikhenye into ngaphinde uyiqhwebe lapho qhweba kahle kalapho ufuna sesifana ngoba umsebenzi ukhona umsebenzi esibhizi ngawo ngowami owayana come off ngihamba naye njalo yazo umsebenzi ngoba kusebenza umsebenzi umini umkhumbi nganawe ngapha then lapha kusebenza umkhumbi nebandla lapha nokwakhayo nokusijonga uMjikelo football uyasebenza uzifunani into zikanowa ngiyakuzwa ukuthi umsebenzi wayani then sizophuma sobatshela abantu ngoba inombolo sishiyile into ingqana uyibuza mfuthu awuthinti lokugcina sathi fanishonela kanani yaye kambe awukwazi ngeke hayi Shonilanga majinga kunabasangenanga labanye futhi ngicela nje ukubonga kakhulu kabzami isikhathi senu ngibonga nje kakhulu ukuhlala nami futhi akujwayelekile yazi ukuthi isikhathi esiningi mangabe sinama interview nabaculi kanje
banojuku nje bempendulo manje nina benzele nje ukuthi sizoxoxa kahle futhi hayi njani hayi nika yona nto fanele uzophendula nje kahlase lento ayidingi ukuthi kufanele uzuyazi nangokwegazi nje lo muntu futhi ngoba sixoxa nje siyezwana khona siyenzakala hayi umuntu ongazi mangabe ngekho la lento engibuye ngizophendula ngalendlela engiphendula ngayo bese ngiyashiya kanje mina ngila kahle kahle lapho lasikhona nawe bafowethu kuyaphoqa ukuthi nginivale siyagoqa njengamanje madoda siyagoqa madoda nethimba lami engisebenza nalo laphayana inkosi malanga obhuti umshiso laphana nobobzini kanye nosigubhu sedesho mfowandlamini madoda asuka impintshi yaphansi lekasela sadoza lenkabi hawu madoda nawo futhi hayi asigoqe emlaleli ngethemba lokuthi ngosuku oluzayo olufanayo ngesikhathi esifanayo endaweni efanayo ngiphethe abantu abafanele phethe amaqhawe maningi insizwa ziyalandela konke nje kakhulu